1. Phambilini lo mgwaqo uR22 ubunomzila owodwa, kodwa ke manje izimoto sezizokwazi ukuhamba ngambili njengoba usululiwe. It used to be a single lane to and fro. It created a lot of traffic jam, but now we've added another lane so that it's now dual lanes on both sides, and that actually improves the flow of traffic in the town here. Ukululwa kwawo kuze nethuba eliyingqayizivele kosomabhizinisi bendawo abasebenza ngeinkontileka abebeyingxenye yohlelo lokwakhiwa kwawo. Njengathi abantu abakhubazekile sibe nenkinga ukuthi singabukeki njengabantu abaphilayo, kodwa ngithe ngisebenza kunenkampani umsebenzi ngawenza kahle baze sengiqedile bathi bona ayi ngoba wenza kahle qhubeka. Kunxuswe izakhamuzi ukuthi zigweme ukwakha imizi eduze komgwaqo ukuze kube lula ukuthi uhulumeni enze izinhlelo ezifuze lezi. Singakhi imizi yethu kulokhu esithi ama-road reserves eduze komgwaqo. Into eyenza ukuthi sikhona ukukhulisa loya mgwaqo yingoba kunespace sokwenza lokho. Ungqongqoshe wethembisa ukuthi uhulumeni kumanje usezinhlelweni zokuthi wakhe isikhumulo sezindiza eMkhuze ukuze kuhehwe osomabhizinisi kuthuthukiswe nomnotho. Lo mgwaqo kuhlelwe ukuba unwetshwe futhi uze uyofika eMngceleni.